Ngicela siphuthume siye ezwini likaNkulunkulu incwadi yabaseFilip chapter number 3. Siyabonga sibingelela neteam ye God's Army. Ade sayigcina bazalwane. Sibingelela obaba umama lapha insizwa nentombi ngegama lika Jesu. Amen. Sifunda from verse number 7. Kufundeka kanjena ngathi ngiyawafunda lamavesi kwenye indawo wathi omunye wafunda amavesi ase-expire ngoba kukhona abantu abazi ukuthi khona amavesi ase-expire eBhayibhelini. From verse chapter 3 from verse number 7 la okufundeka khona kanje. Kanti-ke lokho okwakuyinzuzo kimi ngakushaya indiva ngenxa kaKristu. Yebo impela konke ngikushaya indiva ngobukhulu bokumazi uKristu Jesu inkosi yami engilahlekelwe yikho konke ngenxa yakhe. Ngibushaya izibi ukuba ngizuze uKristu, ngifunyanwe kuyena ngingenakho ukulunga okungokwami okuya ngokomthetho, kodwa lokho okuya ngokukholwa nguKristu. Ngisho ukulunga okuvela kuNkulunkulu ngokukholwa, ukuze ngimazi yena namandla okuvuka kwakhe, ngihlanganyele ezinhluphekweni zakhe, ngimfuze ngokufa kwakhe. Ngiyathanda bazalwane ukuthi sinamathele kulamazwi okumazi. Amen. Uyabona uthi ukuze ngimazi yena namandla okuvuka kwakhe, ukuze ngimazi yena namandla okuvuka kwakhe, ngimazi yena namandla okuvuka kwakhe. Asikuyeke lokho kweinhlupheko zakhe namhlanje. So ukhuluma ngakho ngelinye ilanga masithola ithuba ukuthi kusho ukuthini ukumfuza nangokufa nangezinhlupheko zakhe. Baba, egameni lika Jesu izwi lakho liphilile, lenamandla, libukhali kunenkembe ekhalipha inhlangothi zombili. Baba wethu namandla wonke siyakhuleka ukuthi ulikhanyise ezimpilweni zethu, usuthise umphefumulo wethu, siphakamise from the dust into the glory. Baba wethu namandla wonke, I pray for the anointing that will transfer people from the dead into a holy place. Baba wethu namandla wonke siyakhuleka sithi khuluma nathi njengoNkulunkulu wethu egameni lika Jesu. Amen. Le ncwadi le ibhalwa uPaul. It's one of the books bazalwane uPaul ayibhala hayi ngoba exazulula inkinga, ngoba khona incwadi uPaul azibhala ngoba exazulula inkinga njengencwadi yabaseKorinte nje. Kuyashiwo nje yaphiwa igama ukuthi incwadi yabaseKorinte, kodwa nencwadi yenkinga leyo. Inkinga iningi exazulula lapha yakukhona baxazulula inkinga zokuthwala nokungathwali, uxazulula inkinga zokudla nokungadli, uxazulula ukuthi udlani wena udlani, uxazulula inkinga zabefundisi ukuthi hayi mina owami uPaul, owami uApollo, owami ubani. Uxazulula inkinga nje, zinkinga eziningi ezilapha ya. Uxazulula nendlela yokudla isidlo senkosi, ngoba ngalesa sikhathi kwase ukuthi uma kuzodliwa sebekwenza kube ngamadili nje, kube khona abadla okuningi abanye bababukele bedla. So kuxazulula inkinga eziningi lapha ya incwadi yabaseKorinte. Kodwa incwadi kaFilip uPaul uyibhala ephendula isenzo sabo. Hallelujah. Incwadi le eqhamuka ekujuleni kwenhliziyo. It's an appreciation letter la khona uPaul ephendula khona labazalwane ngenxa yento abayenzile. First of all bazalwane, uma uzobheka ningabanaki kakhulu laba, ninake mina nje. USathane uyathanda ukuthi aveze enye into ukuthi kusuke concentration. You know uma le ncwadi le ezoyibhala ucabanga uPaul ukuthi bamcabanga onke amanye amabandla engamcabanga. La kwakucatshangwa khona kuphelile ngoPaul.
kanti akukapheli uma uJesu engakasho ukuthi kuphelile. Kukhona abantu abakulendawo abanye sebaze bahlabelela ingoma yokunqoba bethi bakunqobile baqedile ngawe, kanti abakaqedi ngoba inkosi ayikamemezi ukuthi uqediwe ngawe. Hallelujah. Uyabona khona uma ungakangcwatshwa nje, uma usakwazi ukuphakamisa ikhanda, usakwazi ukuvula indlebe ulalele, kukhona into ezongena ngendlebe iyokwakha into engaphakathi, lento engaphakathi bese iphumela ngaphandle, bese kuvela umehluko. Ngoba as long as you still alive, ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu bazalwane, ngoba akanandaba ukuthi ukufica unjani, kodwa uma kusekhona angasebenza ngakho. Hallelujah. Noma ngabe bese kuthiwa kuyaphela, wafica nje okuncane bazalwane, uyasebenza ngokuncane. Uthi Hezekiel awuhambe uye lapha esigodini, uthi ubonane, uthi Hezekiel ngibona amathambo. Uthi uNkulunkulu ngenxa ukuthi amathambo nje asekhona, into engasebenza ngayo nesekhona bazalwane, la khona bese kucatshanga ukuthi kuphelile ngempi yama Hebrew. uNkulunkulu wathi hayi, noma ngingaphela ngempi, kodwa uma kusekhona amathambo mina ngisengayivusa impi out of the bones. uNkulunkulu esimkhonzayo ufuna into nje azosebenza ngayo. Noma ngabe bese kuthiwa sekunekwe izandla kwathiwa there is nothing, abantu sebekhomba ngo5 finger, kodwa uthi uNkulunkulu afika phephethe emlotheni. Umefika phephethe emlotheni athi uma kusekhona engasebenza ngakho. Ngoba if there are any nikhona bazalwane now, lithi iBhayibheli nala bangcwele abantu babecabanga ukuthi kuphelile ngoPaul, becabanga ukuthi hayi kade hlupha, esitshela ngoJesu, esitshela ngoKristu, esitshela ngobungcwele, esitshela ngamandla evangeli. Now awubheka usejele, utokile uzobolela ejele, kanti esejele God is revealing things. Wamphula izinto ngaphakathi, ngoba khona izinto angeke uyithole until uzuvalelwe, isimo sakho sikuvalele. Khona izinto angeke uzuzazi until you go through them. Glory to Jesus. Ngoba uyabona uNkulunkulu esimkhonzayo uyena that takes people through the situation, but he is still the same God who takes people out of the situation. Ukuthi wena udabula esimeni akusho ukuthi wena umubi kunalo amkhiphile esimeni. Abanye abadedela badabula emweni, kodwa abanye athawukwazi ukungena kulesi simo. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Now uma uzobheka la uPaul usejele, and abantu bazalwane uSathane uhlabelela ingoma yokuthi uqedile. Kwathi ke ngikhulume ngale ndaba ngoba khona abantu uSathane asegeza izandla ucabanga ukuthi uqedile, kodwa uzothezwa ezwa sekunyuka umuntu obekuthi uqediwe ngayo, amuzwe sethi praise the Lord, uyaphila uJesu. Ngoba kaphela as long as kusekhona uNkulunkulu, as long as esekhona uNkulunkulu akapheli ngawe. Not by a long shot, not by a long shot, akapheli ngawe. You can still rise, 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 you can still rise. Sekhona umdala wezinsuku. Don't look down upon yourself. Kukhona ongaphezulu kwakho konke okukhona emhlabeni. Ubhekile, ubheke emhlabeni, uSathane ucabanga ukuthi uqedile ngengculaza, kanti khona ikhambe lehla phezulu namhlanje. Glory to Jesus. Kukhona acabanga ukuthi uqedile ngabo ngeke baphinde bakhunjulwe. noPaul wayenjalo, elele ejele neziboshwa, kodwa kwasho ukuthi khona uNkulunkulu wambula izinto. Ndene sejele abazalwane basePhilip bambhalela incwadi, bamupha isipho. Hallelujah. You know, uma ethola le ncwadi efunda ethatha lesi sipho, there are a couple of things azenzayo kule ncwadi.
Hallelujah. Number 1, uPaul kule ncwadi ngendlela emnandi ngayo. Ku chapter 1 verse number 6 uthi ngethembile yona leyo nto ukuthi owaqala umsebenzi omuhle empilweni yakho uzokufeza. Umveza uJesu engumqalisi futhi engumphelelisi. I like it in Greek ngoba kwi-Greek umveza engumphelelisi bese eba umqalisi. Akusho ukuthi uyaqeda engakaqali. Glory to Jesus. Uthi mayimpresenta uthi Lord Jesus anishumayeza yena wawuqeda umsebenzi mhla abantu becabanga ukuthi uyaqala. Glory to Jesus. Ungazibukeli phansi kwaqedwa ngawo ngoba uJesu wenza nje. Ngakhuluma kodwa bazalwane namhlanje uyabona uJesu into ayenzayo usuka ezulwini ahambe evala yonke imigodi ozodlula kuyo abese kubeka la wena ucabanga ukuthi kusekuqaleni kanti yena uyaqeda into ayiqale lapha ya. Glory to Jesus. Now ngesikhathi ucabanga ukuthi wena usekuqaleni kanti awazi ukuthi uqala indlela eseyiqediwe. Now bese buyela emuva ayoma la eqale khona yena abese kulinda usuke lapha uhambe emsebenzini oqediwe usuya kuye. Ngethembile yona leyo nto ukuthi waqala umsebenzi omuhle empilweni yakhe. Anginandaba ukuthi uhlangene nezinto ezinzima kangakanani. Omunye uthe mfundisa wazi ukuthi ngidlule endaweni ezinzima kangakanani kodwa thina sithi ngethembile yona leyo. Hayi umshado wami uyahlakazeka kodwa ngethembile yona leyo nto ukuthi wawuqala umsebenzi empilweni yakho uzowufeza. Hayi nginekhensa baba. Hayi ngethembile ukuthi yona leyo nto umsebenzi waqalwa empilweni yakho uzowufeza. This is Paul in this book. One of the things bazalwane uPaul azenzayo ayikhulumayo ku chapter number 2 uthi mawubekini lo mqo owukhona kuKristu Jesu. Awubekini lo mqo. No, aningafundi ngawo kodwa upenetrate ubekini. Lithi iBhayibheli kwathi emkhulu enguNkulunkulu kodwa wangayiphanga lento yokuthi mkhulu wehla. Na uma eveza bazalwane ukuthoba noma ukwehla noma ukuba humble ukuveza kanye nesibusiso sakho. Uthi uJesu wazithoba elalela kwaze kwaba sekufeni. Lithi iBhayibheli ukufa kwesiphambi ukufa kwehlazo. Lithi iBhayibheli then ngoba kwesinye isikhathi uNkulunkulu uzokudedela udlule imene kuthi ma sekucacanga ukuthi kuphelile ngawo uNkulunkulu afika sethi then ukhale size zomi inyembezi uthi kanti uphi uNkulunkulu kuthi ekugcineni la khona kube sengathi kuphelile afike ethi yena then kwathi ngishumayela ngo then namhlanje. Lithi iBhayibheli then wamphakamisa wamnikeza igama elingaphezu kwamagama onke ukuze ngegama likaJesu izilimi zonke zivume ukuthi uyinkosi. Amadola abasezulwini abasemhlabeni aguqe phansi avume ukuthi uyinkosi. Waye abasemhlabeni ukuthi wasehlisa bonke abaphansi anisekhona bazalwane waphinde waphakanyiswa ukuze bonke uyazazi zombili lezi zinto ukuya phansi nokuya phezulu. So ume phansi uyolanda izinto eziphansi, ume phezulu uyolanda izinto eziphezulu. Uma zihlangana lezi zinto zonke ezaphezulu nezaphansi ziyaguqa ziyaguqa ziguqa zithi uJesu Kristu uyinkosi.
Yabona uSathane la khona. Wazi kahle ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Uthi mayithe vuka ekseni mangabe uyalala. Ngiyacabanga lento ayisalala nokulala. Ine stress esinzima kabi. Obonke abaphethwe stress baphethwe ukufa kaSathane. Nkosi uJesu. Akhuluma kabi enkozweni. Ikuthi bazona lithi phonsani inkathazo zenu. Ngoba yena uyanikhathalela. Istress akusisa sabantwana bakaNkulunkulu. Istress sika Sathane. Ngoba uphethe izwe lodwa lithi isikhathi sakho sincane ndoda. Uyabona lento ukuthi isikhathi sakho sincane ndoda. Yenza gcwala istress. Funa ukuvala. Lithi iBhayibheli igama liphezulu. Nesifo sakho njengombula. Namhlanje na sizolazi leli gama. Angendaba ngeke ungene kulo mnyango ukula. Uphinde uphume kulo mnyango ukula. Can't. Yabona uzoshiya inhlupheko yakho ungixolele wena oze nenhlupheko yakho ozubuyela nayo emuva. Mina ngizela ukuzoshiya zonke izinto ezinhluphayo. Nisakhona bazalwane. Now lithi iBhayibheli walaphanyiswa igama lakhe. But uye lo Paul in this book ku chapter number 3 uma sifunda ku verse number 12 la khona ethi noma ngisho usengubambile kodwa kunye ngikwenzayo ngikhohlwa ngingasemuva ngiselulela kophambili. Uye lo Paul ukhuluma amazwi amangalisa uzotshela abantu abahluphekayo kodwa abamnikeza isipho from their poverty. Uthi hayi nama ngakubamba kodwa kunye ngikwaziyo khohlwa kungasemuva ngiselulela kophambili. Now uma bazoluza ku chapter number 4 ufika ku verse number 19 ukhuluma amanye amazwi la khona ekhuluma amazwi ukuthi uNkulunkulu wami uza kugcwalisa ukudinga kwenu ngokwencebo yakhe esenkazimulweni. Enkosi sengiyiqedile le ncwadi. I just finished the book. I'm in the last chapter. Now uma ufunda lelo verse. Now lithi ke iBhayibheli. Are you still with me bazalwane? Lithi ke iBhayibheli uNkulunkulu wami kusho uPaul. uNkulunkulu wami enxa yento eniyenzileyo. uNkulunkulu wami uzawugcwalisa zonke izidingo zenu ngokwencebo esenkazimulweni. Ngoba ngesikhathi ningipha nithathe ebuphofini benu. Kodwa yena uma esenipha uyolanda enkazimulweni yakhe. Now there is something eyenzakalayo uma kuhlangana ubuphofu bakho kanye nengcebo yakhe. Because ubuphofu bakho bahlangana nengcebo yakhe, there is a turnaround. Akho kungaphelele kwahlangana nokwakhe okupheleleyo okwakho kungaphelele kuphelelwa isikhathi bese kuthi okupheleleyo komdala weinsuku kuthatha indawo empilweni yenu. There is a turnaround. Tshelo sethu there is a turnaround. Nikeza izifo zakho akunikeza ukuphila kwakho. There is a turnaround. Nikeza ukwehluleka kwakho akunikeza unqoba kwakhe. There is a turnaround. Nikeza ukwesaba kwakho akunikeza ukukholwa kwakhe. There is a turnaround. Nikeza nikhona bazalwane. Nikeza ububi bakho akunikeza ubuhle bakhe. There is a turnaround. Nikeza ubumnyama obusenhlizweni yakhe akunikeza inkazumulo esenhlizweni yakhe. There is a turnaround in your house. There is a turnaround emsebenzini. There is a turnaround in your business. There is a turnaround. Izinto ziyajika namhlanje ngoba kusuka wahlangana nokwaphezulu ezulwini kwahlangana nokwaphansi emhlabeni. When heaven collides with the earth, there is something supernatural that is taking place. There is a turnaround.
baba shantala baba sika. Riba baba hantala baba saya. Roma baba shakamaha. Kukhona izinto ezihlanganayo namhlanje nebusuku. Kuhlangana. Mama. Kudala ungazi kokwenzekana empilweni yakho. Ngithi mina suka ebuthakathakeni bakho uthatha isinyathelo uthi ngiya kuye, ngoba uma kuhlangana ubuthakathaka bakhe namandla akhe izinto ziyajika. There is a turnaround. Emzini wakho kubantwana bakho izinto ziyajika. Umyeni wakho okudala wamthandazela namhlanje as you come in the altar of the Almighty God, izinto ziyajika. There is a turnaround. There is a turnaround. Amemezela uguquko. Ngimemezela turn around emzimbeni wakho. Ngimemezela uguquko engqondweni yakho. Ngimemezela uguquko enyaweni zakho. Ngimemezela uguquko eqolo lakho. Ngimemezela uguquko kwi-bank account yakho. Ngimemezela uguquko empilweni yakho. Ngimemezela uguquko emthenini wakho. There is a turnaround. There is a turnaround. Oh, Rikaposha. Ripahanta labose. Ribaba hanta mandrebose. Ribaba yandele babose. There is a turnaround in the name of Jesus. Ekameni likachesu kukhona uguquko. There is a turnaround. Lenti sitha sakho ebesifuna yenzeke kuwe namhlanje iyajika ibuyela kubo. I've just said it. Uyabona njengoba befuna ukuthakatha lezo lobo buthakathi babo bubuyela kubo. Umuntu obefisa ukuthi wena ungaphumeleli uyena ongezuphumelela. There is a turnaround in your life. Kukhona uguquko empilweni yakho. Sit down a little bit. I want to talk to you a little bit. Bese siyavala. I want to talk to you. Kukhona lamandla akhuphuka ngeenyawo empilweni yakho. You will never understand these things ngoba idinga ukunderstandwa. Uma seyifikile into iguquka. Nkosi uJesu. Let me. Uthi Paul in this chapter lasifunde khona uthi konke, underline that, konke. Can somebody say konke? Yes, konke okwakuyinzuzo kimi ngakushaya indiva ngenxa kaKristu. Ngamanye amagama bekuyinzuzo kimi kodwa kuyinzuzo ngiyilapha phansi. Uthi mhla ngiphakamisa amehlo ngibheka uKristu, uthi lokhu abekuyinzuzo kimi kwaphenduka indiva ngoba lokhu okukuKristu kungcono kunalokhu. Yabona abantu abangayindawo noJesu ilabantu abasecabanga ukuthi izinto zabo ziseyinzuzo zingcono kunekaKristu. Kodwa mhla kwashintsha ingqondo, kwashintsha indlela ocabanga ngayo, kwashintsha indlela ocabanga ngayo izwi likaNkulunkulu, wazi ukuthi okwami kuyizibi okukaKristu
and iBhayibheli lithi ngesikhathi ngazana naye kuhlangana amehlo ami nawakhe. Leli gama lithathwa kwisiGreek elithi kuhlangana amehlo ami ngazi ukuthi ungubani. Ngoba ungezwa ngaye kodwa amehlo akho angahlangani nawakhe. Sengisangakhuluma bazala. Look a bit. Uyamkhumbula uEli, umpristi omkhulu wayesethempelini. Wayezwile ibhalo zazikhuluma ngoMesiya kodwa wathi Nkosi ngicela ungangithathi. Amehlo ami azambone. Because it seems as if uma ngakamboni lezi zinto ezi-around me zisabukeka ziyinzuzo. Ngoba awukwazi ukushiya izinto, awukwazi ukushiya izinto amehlo akho engakahlangani nawakhe. And ukuhlangana kwamehlo akho nawakhe, it will never change anything until you know who is this man. Mawusamthatha njengomJuda siyakuzwela, sizwelana nawe. Mawusamthatha njengendodana kaMaria siyakuzwela. Ngoba ungaze ushintshe nomthandazo, ungabe usaqonda kuye bese uqonda kuMaria. Ngoba kuNkulunkulu amehlo akho akuye uzothandaza kuye. Uma amehlo akho esemadlozini uzothandaza emadlozini. Kodwa once waphakamisa amehlo wabhekisa kuye, uqala ukwazana naye, uzoqala ukuthandaza kuye. Nkosi Jesu, let me close. Angithi ke manje ngeke nisabuya kusasa ngoba sengikhulume kanje. Abaphakamisa izandla bathi siyabuseka, siyabuya kusasa. Yes. And then iBhayibheli lithi uthi konke ngesikhathi ngazana naye ngakushaya indiva. Ngamanye amagama zazikhona lezi zinto kodwa ngayishaya indiva. Ukushaya indiva bazalwane yathi enye intombazana, uma kungase nje kuvalelwa abafana bonke uyazi ngingasindiswa. Hayi bashaya indiva bekhona beshaya idudla ngama-GTI kodwa ukwazana nisekhona bazalwane. Ukwazana kwakho kanye naye kwenza shaya isidudla. Uthi yini yona le kunaleya naye engiyibonayo. Glory to Jesus. Hallelujah. Nisekhona bazalwane. Athi ngiphethe yonke into, ngiphethe idola, ubheka idola lakhe bese ubheka lo yaJesu, uqhathanisa idola uyiqhathanisa lo konke okuyinzuzo kimi mhlangazana naye ngikushaya indiva. Kufuneka siye sifunde ukwenza njengo-Abraham. U-Abraham wayenonkosikazi oyisalukazi, abesiba nonkosikazi osemncane osefresh, emnikezwe nikhona bazalwane, emnikezwe uye lo osemdala. Lo osefresh wamzalela ingane kuqala, wafika omdala weyinsuku wathi hayi akusiyona le, ixoshe le, ixoshe kanye nomama fresh. Umama fresh akahambe. Sengisenkingeni ke manje. Ngisho ukuthi umama ofresh akenze njani, akahambe. U-Abraham ephakathi wabuka indodana yakhe, wabuka umama
umama fresh wabuka isalukazi sihleli lapha singenathemba wayesebheka uNkulunkulu wathi uNkulunkulu nasi isalukazi sakho umama fresh nendodana yakhe. Ungadidwa fresh bomama ba fresh abakwazi ukunikeza amadodana very fast ngoba izinto ezisheshayo zizodida wena ukuthi ubheke izinto ezifresh nezinto ezisheshayo asuka amehlo akho komdala weinsuku. Lithi iBhayibheli konke okwakuyinzuzo kimi ngakushaya indiva ngenxa kaKristu, ngenxa kaKristu. Kungcono kunomama ba fresh akuphethwe yiloyana omdala weinsuku, omdala wesinsuku. Khona into engcono akuphathele yona. Listen to this. I'm closing now. Lithi iBhayibheli ukwazana kwamnaye kwenze ngashaya indiva izinto ezinzuzo ngazishaya. Uthi ubukhulu bokumazi, because umazi it must grow. Fanele kukhulu ukumazi ngoba umuntu omaziyo kodwa ukumazi kungekukhulu olunye unyawo lungapha ngakuJesu olunye lusengaphezweni. Umthole sephila impilo ye-amphibian, iselesele eliphila emanzini liphile nangaphandle. Iproblem ukuthi umazi akukakhulu. Mhla kwakhula kophela ukudla emngceleni. Shaya isizulu. Shaya isizulu. And then the Bible says, ubukhulu bokumazi kwenza nakalokho. Every day in my life, shaya indiva izinto ziyafika kodwa ngishaya indiva namanje. Ngivele ngibheke lento ngibuka lowo yaJesu qhathanisi. Let me say this, Pastor Lord. Let me say this. Let the Bible. Ochi, hayi ngoba sengimazi ubukhulu sengimazi kakhulu. Usho ukuthi ke manje sefanele ngifake izandla emaphaketheni. Uthi ukuze ngazi namandla. Angagcini ngaye. Kodwa ngazi namandla. Hayi kulungile igama lami selibhaliwe encwadini yokuphila yonke. Kodwa ngifuna ukwazi nani? Amandla. The power. Abantu basila kukhona abangakamazi. Ingakho izinto abazenza ezisengcono kakhulu kunalezi thina esizenzayo. Kodwa khona asebemazi. Kodwa bamazi isiqalo sokumazi. Uthi mayibheka ngapha athi ubheka ngapha athi iyalifuna izulu
ngiyayifuna nalezi zinto. Ngiyalifuna izulu. Ngiyalifuna nalezi zinto. Ngiyalifuna izulu. Ingakho mayisenkonzweni ubusiseka ngazathi ukhohliwe. Mayisengaphandle ungamphika. Ukuthi uye lo kade buseka ngaphakathi. Saxakwa ulwazi lungaka. Saxakwa ulwazi kuselincane. Lithi ke iBhayibheli ngazi namandla okuvuka kwakhe. Is this thing bazalwane uyakumazi. I'm closing ngempela befundisi. Uyazi lento yokumazi. Iqashile ngoba uJesu wafika wabiza abafundi. Wathi ngicela ningilandele. Bashiya phansi amabhizinisi. Bamlandela. Bahamba naye. Lithi iBhayibheli kuthe besahamba naye. Wathi uJesu, hayi nazi izinkwa. Uphendula wa multiplier izinkwa eziwu5 no fish ababili. Badla. Bathi babeqeda ukudla. Bathi hayi le ndoda le. Hurra. Le ndoda sihamba nayo. Sihamba nayo. Kanti bahamba nayo ngenxa yezinkwa. Uthi uJesu asiwele siye ngaphesheya amadoda. Asiwele siye ngaphesheya. Lungile izinkwa niyibonile. Kodwa ke asiwele siye ngaphesheya ngoba ngaphesheya kusenokungcono kunalezi zinkwa. Asiwele ke siye ngaphesheya. Lithi iBhayibheli ngesikhathi bewela uJesu walala. Bakhohle ukuthi ubani othe akuwelwe. Ngoba uma usubona izinto zenzeka uzowenza ucabanga ukuthi zenziwa uwe. Kanti usukhohliwe ukuthi ubani othe asenze. Nimthanda ngoba akasho ukuthi welwe ngaphesheya uthi asiwele. Ngamanye amagama he is there with you. Hamba nawe ngesikhathi uyabona uyazi ukuthi kuzovuka ivunguvungu. Uma kuvuka ivunguvungu kufanele ungabheki ivunguvungu ubheke lo othe asiye ngaphe. Hayi bazalwane kodwa nikhona nini? And then lithi iBhayibheli savuka ivunguvungu bagwedla bazama ngamandla abo onke ngoba impilo yabe yonke babeyichithe olwandle. Bacabanga ukuthi kuseyilolu lwandle babelihamba uJesu engakafiki. Kanti sebekuhamba ulwandle sekukhona noJesu othe asiwele siye ngaphesheya. Ithanda bazalwane uma isivungu amanzi aseqala ukungena ngaphakathi. Uthi uJesu, where is your faith? Where is your faith? Where is your faith? Umesho njalo. Bekani mina I'm closing now. Umethi where is your faith? Lithi iBhayibheli wakhuza umoya. Obulwandle baludinga ukuze baye ngaphesheya. Isikepe sizowela kanjani uma amanzi engekho? No bazalwane isikepe abahamba ngaso transport yabo yayiludinga lolu lwandle. Kodwa manje kwakuyisivunguvungu esavusa ini ulwandle abaludingayo. That is why uJesu wakhuza isivunguvungu wathi ulwandle thula. Kufanele ufunde ukuyibona oyidingayo. Khuluma noyidingayo. Lezo ngayidinga ikhuze. Uthi hey wena lwandle, hey wena mo, hey wena, shut up. Hey wena lwandle. Hey wena demon ohlala kumngami, hamba. Hayi wena mngami, oza baby. Oza baby. Funda ukukhuza idemon alingena kumyeni wakho bese uthatha umyeni wakho uthi
uJesu wakhuza isivunguvungu wathi kululwane. That's what the Bible says. Alisho na? Now, this is the thing. The Bible kwathi bakuthula bonke ukuthi do. Bathi kanti lona ungubani? Lokhu nolwandle nomoya kuyamlalela. Amanye amagama ulwazi lwabo belusemi la khona bengawaza amandla akhe. You've got to know him and multiply izinkwa, but you've got to know his power ethulisa isivunguvungu. I must have niggas promotion bazalwane kahle hle usazi yena. Kodwa uma sebekufake ku disciplinary committee athi yena thula mina ngokulwela sebekhulume bonke bathi uyahamba amen namandla. You've got to know him and the power of his resurrection. Busukumazi ukuhlala kumazini kuphela kodwa yazi namandla akhe. Bazalwane abaningi baxoxoma uzwa kuthiwa uselapha kalokhoza kula usefaka ingubo ezinde ezimhlophe ufaka igqoko ezincane. Iproblem ukuthi ukwazi nokwazi amandla akukafiki kuhle. Sengiyathandaza sivala amehlo sonke. Ufuna ukuthandaza nalabo firstly abathi uma lingakhali icilongo mina ngizokuhamba naye ngoba asazane. Mawukhona phakathi kwethu uthi ngifuna yena namhlanje ngizwe kahle ngifuna uJesu. Phakamisa isandla sakho la khona sithandaze nawe. Nazi izandla ngiyibona iphakame dede. Funa yena wena Jesu nje cha. Ungaxutshwe nalutho, ungaxutshwe nasonto. Funa wena. Phakamisa isandla sakho siphakame kakhulu siye phezulu. Siyathandaza manje. Nkosi uJesu zaphakama izandla zabafowethu nodade wethu nomama abafuna uNkulunkulu. Ngifuna ukwazi wena. Phakamisa kakhulu isandla sakho. Siyathandaza manje. Wena uphakamisa isandla sakho ngicela ume ngenyawo la ukhona. Phakama ume ngenyawo. Angilindile ukubona uyabo expect ama multitude of people. Kodwa expect wonke umuntu ongazani noJesu ukuthi aphakama ngenyawo namhlanje. Kukhona imangaliso esizokwenzeka empilweni yakho. Kuzokwenzeka into ongazange wacabanga ukuthi kanti uNkulunkulu uyakwazi ukuyenza. Phakama ube ngenyawo zakho. Ngiyawezwa amandla khona namhlanje. Phakama wena neniphamisa izandla phakamani nime ngenyawo zenu. Siyathandaza manje. Ufuna ukubeka esami isandla kuwe. Ngibeka isandla sami phezu kwakho namhlanje. Ngicela usuke la ukhona uze ngaphambili. Cela uze kimi. Just move from where you are. Just come to me. Suka la ukhona uze kimi. Siyathandaza manje. Thank you, Jesus. Funa ukumazi. Want to know you, Lord. Simene ngenyawo sonke sivalile amehlo sethu. I want to know you, Lord. I want to know you, Lord. Abanye bami lapha ngemuva. Umile. Omunye lithi diboni lakho phuma uhambe manje. You don't need this. Let me tell you. Into oyidingayo ile. Suka la ukhona uze ngaphambili. Sizothandaza kanye nawe. Glory to Jesus. Thank you, Jesus. Angimbono omunye olingana nawe enhlizweni
elizweni angipha onomunye olingana enhlizweni uyabusa izandla zethu ke thina size ngaphambili. Both of your hands as a sign of surrender. Siyathandaza manje ngegama lika Jesu. Angicela umfundisi uSithole usandile athandaze kanje nawe. Sinibeke izandla. Uzosho lamazi emva kwami, Nkosi uJesu.